Good memories. Khona la ngikhumbula khona uma ngabe ngibekele imbali kanjena ngikhumbula so uma sikhula ubenza izinkanyezi so wayethunga. So now there are those materials ezisuke ngesikhathi umuntu esika then bese ziyasala. So uma ubeyaye ayithathe athenge uma kune carton whatever noma lecathulo noma elani bekungalahlwa because wayekuthatha kusike kahle kube izikwele ezinhle then bese cover ngendwangu uzobeke eseyakuhlanganisa kube into yokuhlobisa etafuleni abuya kudayisa. So nje wayethunga those are the good memories about her. So ama memories abuya kanjani abuya ngesikhathi kakhulukazi uwedwa. Sanibonani. Ngesikhathi uwedwa there are good memories. That is why kubalekile kuba ngisenze isikhathi sami engithi it's a quiet time whereby I'm influencing myself. Yini engicabangayo, yini engifuna ukuyenza, yebo yini yonke into nje whatever maybe kwefamily konke ngiyakuhlela ngesikhathi ngine quiet time yami. So ngiyaprioritize ukuthi kulo 24 hours wami khona isikhathi sami ukuthi ngasiphi isikhathi kumina ukuthi singakanani ngisihlela kanjani ngiyasplitter noma ngisenza one time it's up to me ngoba leso sikhathi ngiyakwazi ukuba ngifunde incwadi which is very good. One of the books omunye angayifunda iBible and read other books futhi ukuthi okay ake ngifunde lencwadi. Omunye bese yalalela ngequiet time yakhe athe okay ngizofunda incwadi ngesikhathi esithile let me listen. Kakhulukazi ke ku technology this time we are so blessed angisho kanjalo ngoba uma ungena ku YouTube noma ungena kuphi la ufuna ungena khona ke so uyathola izinto esisuke zizokwakha sometimes ikhanselisha ngendlela ethile uthole someone okhona lapho ozokwazi ukuthi uthi uma umlalela ugcina umlandela angabi yedwa futhi baningi there are so many. So now isikhathi sakho sokuba quiet silalela sometimes une challenge there are challenges we used to face challenges inselele empilweni esiba nazo so kubalekile ukuba ngibe nesikhathi sami sokuthi okay konjoba nginale challenge whom am I going to listen to ngizolalela bani and also we do labo bantu engibalalelayo engibathola la ku social media bagcina sebeba ama mentors abanye ngeke ngize ngibamithe abanye they are gone sebadlule emhlabeni but they are still bashiya legacy ukuthi thina sisaphila uma silalela imlayezo yabo sizokhula kangakanani. So abanye ama mentors esinawo ke ilawo esinawo ke so you make an appointment with your mentor ni discuss whatever you want to discuss kodwa nje namhlanje focus isesikhathini sami. So esikhathini sami siyakhumbula ukuthi kwakunama cassette kudala right kwezama CD kunama USB manje so ngingamrecorda that particular person ngimbese ngiyakwazi ukuthi ngimdlale ngendlela engimdlala ngayo la ngifake khona iUSB yami. So isikhathi sami sibalekile engicabanga ngakho esikhathini sami one ake ngibheke lapha how do I discipline myself ukuthi isikhathi sami ngisebenzisi ngendlela ngihlele isikhathi sami ukuthi ngisebenzise ngendlela efaneleyo so ngizidisciplina kanjani. That is very very important to discipline myself right. Ngibheke also ukuthi health and wellness health and wellness nginakekela kanjani impilo yami ngoba ibalekile impilo yami nginakekela impilo yami kanjani because ngiphuza amanzi angakanani which supplement am I taking exercise kangaki okumzimba wami lokho impilo yami lokho so ngenye indlela ngicreate lifestyle yami ngihlezi ngedwa alone. What am I going to do? At the same time I'm writing down ngiyabhala I'm jotting I'm investing in myself when I'm listening kubantu abangikhulisa ngomqondo mentors out there engihlana nawo physical abanye ngibathola go YouTube kanjalo nakwezinye indawo la ngibathola khona ngigcina sengiba ne self discovery. Ngiyacabanga ukuthi kwenye ama videos ngike ngakuveza lokho then ukuthi ngilalela obani ngibe disciplined self discovery ukuyinakekela mina then okunye futhi as abazali kanjalo we are all leaders we lead at home. How do we lead at home ngayiphi indlela not ukuthi kube mangilide ekhaya kube ukuthi sokumthetho wami but we sit down and discuss sibone ukuthi okay konje into ethile siyenza kanjani balokile yonke leyo right. Even a child
unama leadership qualities emsebenzini wakhe. So ke kodwa ngifocus kumina, how do I lead myself too? How do I lead? All right, kuningi esingakubala. So sithola ulwazi ke isikhathi sami sokuba quiet sibalekile. Ngiyilungisise mina. Angithi sike sibone enkonzweni kuthiwe khona i-retreat whereby sihlala phansi sithula sizindla. So nalana it's part of it. Uyenza ngalendlela oyenza ngayo nawe ukuthi okay, what am I going to do? Yini ofanele ngiyenze, ngibhekephi, ngizidiscipline kuphi, ngiyenza kanjani into ethile wena owaziyo. So ngiyanicela kakhulu kule video ngicela ni like, ni subscribe, ni comment, nenze all whatever you can, then sikhule siye phambili. Nginifisela usuku oluhle. Nibe right nonke with your families. Ngiyabonga.